Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Kubaba uNsibanda okubingelelayo ndlalifa izulu. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu wethu, siyamdumisa kakhulu ngothando asithande ngalo. Siyambonga kakhulu. Namhlanje sikuday number 1. Sikuday number 6. Sikuday number 6 uma kuwukuthi ngibale kahle emkhosini wethu. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Siyambonga uNkulunkulu laba abakanye nami, uNkulunkulu ababusise, abanikeze abakucelayo, asinikeze futhi nathi konke esikucelayo, esikucela njengebandla likaNkulunkulu, njengekhaya lezwi. Kulomzuzu ke ngiyafisa ukuthi ngikhulume lokhu. Kunabantu abaphumayo bese ngiyakubikela ukuthi usibanibani owamlethayo uphumile. Wenza kahle kakhulu uma umthinta uzama ukuthola ukuthi yini indaba ephumile. Kusebenzise lokho akutshele khona ukuthola abanye abantu. Sebenzisa isizathu esimkhiphile ukuthola abanye abantu. Ake sithi ukhishwa amadatha. Mayikhishwa amadatha, sebenzisa ukuphuma kwakhe amadatha ubachazela abantu ukuthi kuleli khaya lezwe sikulona. Usuku nosuku uthola inkonzo. Usuku nosuku uthola ubufakazi. Lobu bufakazi bona obukusizayo buningi. Ngelinye ilanga abufiki ku10, ngelinye ilanga bufika ku20. So lobu bufakazi bukubiza ukuthi ube namadatha. Athi uyabona uphumela obani, usezothi omunye cha, mina nginenkinga yamadatha ngicela ungangifaki. Yabona ukuthi sinephisa abantu abangena abaphuma. Sebenzisa isizathu somuntu sokuyeka kwakhe ukuthola abanye abantu abangasezuphuma ngoba usuyi-addressile i-issue emenza aphume. Omunye uzothi hayi mina ngifuna ukukhuluma nami la kushumayela umuntu oyedwa nje. Kanti mina ngijwayele ukuthi nami ngibiziwe, nami umfundisi, nami ngifuna ukushumayela, ngiyalinganisa. Kodwa bakhona vele abaphuma ngenxa yalokho. Bakhona baqhamuka ngitshente, hayi kushumayela wena wedwa, nami ngifuna ukushumayela, bakhona. So uma umuntu ekutshele lokho, kusebenzise ukuchaza. Mawuthola umuntu omtholayo umtshela ukuthi lapha ke ekhaya lezwe kukhuluma umuntu oyedwa. Thina sonke sikhuluma through yena ngokufakaza. Uchaza uphumela obala bese ethi umuntu cha mina ngizongena. Ngathi uyabona ngeke kukusiza ufaka umuntu aphume kusasa, aphume within a week kanti wena ongamchazelanga. Phumela obala uchaze. Nakhu ke la ngikhona kakhulu. Ngiyacela ningabe nisangitshela izathu zokuphuma kwabantu ngoba mina ngizenzela ukuthi azingenzeli lutho izathu zokuphuma kwabantu. Ngaphandle kokuthi zingenzela umsebenzi omningi. Njengoba seningaphezulu ka-7,000. Into esengiyinakile. Isha ama-messages awu-15 to 20 per day. Akhuluma ngezathu usibanibani ukhishwa ukuthi. Sengimbuzela usibanibani wathi ukhishwa ukuthi. Ngizokwenzani mina? Ngoba mina kangazi wazi wena. So ke whilst kukuhle ukwazi ukuthi uphumeleni kodwa kungidalela umsebenzi omningi. Ngiyacela ningangitsheli ukuthi baphumeleni ngoba vele angibalandi. Kusiza wena wenza kahle uma umlandela uzisizathu. Bese leso sizathu uzosi-addressa to the next person omlethayo. Usikhulume khona ezothatha isinqumo. Ake ngilanise nje omunye wayikhaliswa ama-emoji. Athi usuzikhompayilele wena ingxoxo yakho uma uzoletha umuntu. Usuyamtshela ukuthi kula awasetshenziswa ama-emoji. Hawu awasetshenziswa, mina ngikwazi ukuphila ngaphandle kwe-emoji. Hayi-ke uma ungakwazi ukuphila ngaphandle kwe-emoji kusho ukuthi awukwazi ukungena. But asiwasebenzisa ama-emoji ngoba ama-emoji kunje uma ufuna ividiyo eshoyo ye-devil worship ukuthi akasathani ngizokunika mina nginayo leyo video, yabo. Sebenzisani izathu zokuphuma kwabantu ukwenza abantu bangaphumi noma ukwenza abantu bangangeni abangakulungela ukungena. Ngiyakhumbula omunye umntwana kaNkulunkulu khona la egroupini. Kusho ukuthi wayesexoxile wamtshela lo wathi lo
mina ngeke ngiyeke ilokhuzana ama-emoji ungangifaka nje ngeke ngiwayeke wayeseyangitshela ukuthi hayi nangu lo ngimletha ubaba kodwa uthi ngeke awayeke ama-emoji ngathi mina ngeke ngimfake umuntu oseshenga kangeni ngeke awayeke pho simfakelana ngamyeka kwabuhlungu manje futhi kulo esefuna ukumncengela ukuthi asimfake ngithi mina wena ongitshelile wathi uthe ngeke awayeke uma ngeke awayeke ngeke ngimfake angithi uyabona lonto le ngoba uma manje ubezowafaka bese ngimsendela lokho yabona bekuzophambana ukukhuluma besoxabana sisusana kanti asikho ekuxabaneni la bengizokhuluma alimale angiphendule kabi nami mhlambe ngilimale yayibona lonto ake sikhule balandela abaphumayo ngoba abanye babo baphume bengaboni sebephumile abanye banika amafoni izingane ziwathathe zidlale ngawo ze-exit ama-group zithumele opopayi ama-emoji kimi mase ngithi ngiyabuza athi angazi ingane akusona isizathu esihle uthi umdala wena unefoni edlala izingane uyabona abanye bafaka ama-timer le timer le yenzani yenza ukuthi makungena ama-message acishe within 24 hours or 7 days kumsiza ngani umuntu ungena ekhaya lezofaka i-time khona omunye nje bengimgadile ufake angisazi noma befaka umuntu yini une-timer ka-24 hours ngambusisa ngamnikeza isibusiso kuletha umuntu ngamnika nakho konke ngase ngimmaka so manje ngimcheck namhlanje ekseni yonke lento ebengimthumelele yona ayisekho so ku-obvious ukuthi nenkonzo akayilaleli ngoba kukhona inkonzo ukuyilalela uphinde ufuna ukuyilalela uphinde ufuna ukuyilalela uzoyilalela kanjani ngoba ufake lento ukuthi within 24 hours ama-message ayicishele so ziningi inhlobo zabantu esinazo la ekhaya lezi abanye bakhona ngemzimba nje bafaka ama-timer iyangena inkonzo ngakusasa iyayicishela akakaze ayilalele wayijabulisa wena owamfakayo so-ke asizibukeke lezi zinto mina isicelo sami ngicela ningangitsheli niwanandisa ama-message ukuthi umuntu omfakile uphendule wathini ngiyacela ngaphandle uma kuyinto esemqoka-ke ubona wena ukuthi cha usefuna ukubuya nkosi yami uyayikhalela ufuna ukuthi ukuveze ngezwa kodwa hayi ukuthi uzongitshena ukuthi uphelelwa amadatha omunye azangithumelele ukuthi nayo impendulo yakhe ithi ngiyacela ukumane engangena ecathulweni zami nizokubona ukuthi kunama-messages angakanani ukuvuka ngo-3 ebusika ngilale late ake sishintshaneni webafowethu ake sishintshaneni ke nizokwenza lo msebenzi wami niwuze ukuthi unjani ake sishintshane uzokuzwa ukuthi unjani ayikulungileke ngiyadlula lapho angizovuma sishintshane umqhele wami nami ezulwini kodwa bengizama nje ukusho ukuthi uma ungawubona unga-understand ukuthi kukhona imessage ongafanele uyenze yabo uyenze akhona nje angikwazi ukuyichaza kodwa khona imessage ukuthi uma uyifunda ukuthi yazi-ke lo bengafanele nje ayithumele le message kodwa-ke ngeke ngisasho ukuthi useyithumele uma-ke nikubuka kulezo zinto azoncipha ama-messages bafowethu ngiyabonga kakhulu qhubekani niletha abantu ngendlela enibaletha kamnandi ngayo ngiyajabula uNkulunkulu anibusise ngiyajabula kakhulu ngakho-ke nikhumbule ningangitsheli izathu zokuphuma kwabantu mina mase ngitshelisa ukuthi abantu bani uphumile futhi anginitsheli nonke kuke kuphuma abaningi kungidlela isikhathi ukuthi mhlawumbe kuphuma 15 kuphuma over 20 so kufanele ngamagama ngenza ama-messages awu-20 kungekona ukwenza kuphela kukhona i-admin engiyenzayo umuntu uma ephuma khona ngizokwazi ukumbona ngoba khona ababuyayo angabuye egroupini abuye sefuna usizo ngicela imkhuleko ngicela ukuthi bese ngimbuza wawuphumelana ngoba ngimmakile wonke umuntu ophumile la mina ngiyamazi noma ngingemazi ngamehlo mayisebuye khokhoba njengoNicodemus ebusuku esezofuna usizo unaqala aphendula umbuzo waphumelana ekhaya lezwe hawu athuke kanti ngiyabonakala ukuthi ngaphuma waphumelana ekhaya lezwe hayi mina ngizokubuza ngoba manje izwi lenkosi licacisile nje licacisile angizokusho ukuthi licacisela thini kodwa licacisile nje so ngeke mina ngikunike izinto zasezulwini ngobusuhluphekile ubaleka qala ubuyele ekhaya lezwi bese ufuna izinto zasekhaya lezwi musufuna izinto zasekhaya lezwi kanti wabaleka hayi ngeke ngicacileke manje wabaleka ngithi
Usuyakhumbula? Buya-ke ngena ekhaya lezwi, ngena esibayeni, ngena ngaphakathi. U-enjoy izinto zabantwana bakaNkulunkulu nawe usubuyile wangena. Hhayi akekho ojeziswayo ongangeni mayisebuya. Wonke umuntu wamukelekile mayibuya. Kodwa hey kunzima ukuthi umuntu ethe ngaphandle afuna izinto, ngiyamazi into uzozenzani. Noma zikodlalwa ngazo. Uthatha isinkwa sabantwana. Usiphonse kuphi? Asigoqe sikhuleke. Jesu Kristu inkosi. Baba ngcwele, baba olungileyo, uNkulunkulu nomusa, siyabonga ngakho konke osenzele khona. Siyacela ube phakathi kwethu ngomoya wakho ingcwele. Qinisa ilabo abamzimba ebuthaka kulomkhosi wethu weinsuku ezi10. Siyabonga ukuthi kanye nathi uqhubeka nathi. Ngiyabakhulekela abalahlekelwa amandla, bapha amandla Nkosi. Ngiyabakhulekela abalambile, vala indlala Nkosi. Ngiyabakhulekela ngithi ngegama leNkosi uJesu Kristu ophilayo. Baqinise Nkosi. Mncane kabi lo mkhosi ka10 days. Baqinise Nkulunkulu wami ukuba uphendule imikhuleko yabo namalisti abo. Phendula izinto zabo kakhulu. Siyabonga Nkosi ukuthi ususithembisile ukuthi uzoba kanye nathi enkonzweni zikaJulayi nokuthi uzobaphephisa Nkosi abantu bakho. Siyacela-ke Nkosi, siyazi ukuthi mawusuqalile umsebenzi uyawenza. Akekho ofana nawe uNkulunkulu ogcina izithembiso zakhe, uNkulunkulu ogcina izwi lakhe. Athi ngiyalinda. Siyabonga uNkulunkulu wethu, siyabonga. Siyabonga inhlanhla engako senzele yona. Engandele umuntu, sisize sibe ngcwele phambi kobuso bakho. Sisize sihambe ngobungcwele. Sisize Nkosi sihlale kuwe singasuki. Usithembisile kuJohn 15:7. Wathi uma sihlala kuwe namazwi akhe ehlala kithi socela sikuthandayo sikwenzelwe. Siyabonga ngoba namanje sisemkhosini sizocela esikuthandayo, susithembisile ukuthi uzosenzela. uJesu Kristu inkosi. Amen. Ayike bangcwele, siyambonga kakhulu uNkulunkulu, siyamdumisa. Akekho njengaye, akekho ofana naye. Sizoqhubeka-ke nezwi lenkosi. Mangiqeda ukukhuleka over 12 minutes. Siyabonga kodwa bengikhuluma izinto ezisemqondo ezilungisa igroup yethu. Sifunda ngokaJohn chapter 17, sifunda kuverse 20 no21. Sikhuluma ngobunye kuKristu nokuthi umphiko uKristu umelene nobunye. Sigcine sikhuluma-ke ngenzuzo. Abantu abasebenzela izisu zabo benza umsebenzi kaNkulunkulu, kodwa bebesebenzela izisu zabo. Silapho-ke la sikhona ngoba bafukuzisa umphiko uKristu. Verse 20, angiceleli laba bodwa kepha nalabo abakholwa yimi ngezwi labo kuba bonke babe munye njengalokhu wena babukimi nami ngikuwe, kuba labo babe kuthini ukuze izwe likholwe ukuthi wena ungithumile. Sizoya-ke kulelizwi esikulona abaseKorinte bosibili chapter 2 verse 17. Sikhuluma ngebandla. Ngoba sifuna ukuthola ukuthi ubani lona amandla amangalisayo ovimbe ukwambulwa kongenamthetho, ovimbe ukwambulwa kukamphiko uKristu. Kungaba ngohulumeni, kungaba umoya ongcwele, kungaba ibandla. Bonke bobathathu laba banamandla. Kodwa umbuzo uthi banawo yini ukuvimba ongenamthetho na? Lo vimbile uzogudluzwa. Mabe nawo amandla bazogudluzeka yini ukuze ongenamthetho ambulwe na? Hayike sifunda abaseKorinte besibili chapter 2 verse 17. Ngokuba asinjengabaningi abonakalisa izwi likaNkulunkulu ngenxa yenzuzo, kodwa njengabaqotho, njengabavela kuNkulunkulu, sikhuluma phambi kukaNkulunkulu sikuKristu. Ngiyalithanda leli vesi. Kumnandi ukukhuluma phambi kaNkulunkulu kuKristu ngoba sifihliwe kuKristu kuNkulunkulu. Sifihliwe. So masikhuluma phambi kaNkulunkulu sikhuluma phambi kwakhe sikuKristu. Hayi, asiye ku1 Peter, Petro oqala chapter 5. Sifunda uverse 1, ngicabanga bese kuverse 2. Uthi ngakho ngiyawancenga amalunga phakathi kwenu, mina engiyilunga kanye nawo, nofakazi wezinhlupheko zikaKristu, nomhlanganyeli wenkazimulo ezokwambulwa.
kwambulwa. Sikuthintile lokho ukuthi uPetro uzibiza ngelunga, simaze umpostoli kodwa uzibiza njengenye yama-elder. Ngamafishane olimi esilijwayele, ungumzalwane. Khona befundisa abathukuthelayo umbiza ngumzalwane, sengathi uyamdimota, uyamehlisa. Awumzalwane. Kungena abazalwane ezulwini, kungena amalunga elders ezulwini, abangena abapostoli, abangena o-archbishop, abangena amadikoni. Hhayi angeke, mina ngikhuluma ngey'khundla, azingeni iy'khundla ezulwini. Kungena ohlanzwe ngegazi likaJesu, oyilunga lebandla likaKristu, oyilunga lomzimba kaKristu, ongumzalwane. UPetro, ngakho ngiyawancenga amalunga phakathi kwenu, mina engiyilunga kanye nawo, nofakazi wezinhlupheko zikaKristu, nomhlanganyeli wenkazimulo ezokwambula kuthi. Uyahlanganyela kule nkazimulo? Kufanele ube nawe sela emhlabeni le nkazimulo. Uma ufuna ukuhlanganyela nomhlanganyeli wenkazimulo ezokwambulwa. Ngoba izokwambulwa le nkazimulo. Hayi izokwambulwa. Nomhlanganyeli wenkazimulo ezokwambulwa. Uma ufunda amaRoma chapter 8, uthi verse 18, ngokuba ngithi izinhlupheko zesikhathi samanje azinakulinganiswa nenkazimulo yokwambulwa kuthina. Inhlupheko azinakulinganiswa nayo. Ungalala ungadlile, but the glory, inkazimulo ezokwambulwa kuwena. Ungathukwa la emhlabeni, ungabizwa ngamagama emhlabeni, bangasho konke abakufisayo, kodwa inkazimulo ezokwambulwa ayinakulinganiswa nokuhlupheka esibhekene nakho. Ayinakulinganiswa. Mina nginankinga, bayangibiza nje ngamagama, bangibiza ngenhlamba, basho yonke into abafisa ukuyisho, kodwa ngifuna ukukutshela ukuthi inkazimulo ezokwambulwa ayinakulinganiswa nalezi inhlupheko, ayinakulinganiswa namagama engibizwa ngawo. Kusho njalo umpostoli Paul, ngokuba ngithi izinhlupheko zesikhathi samanje azinakulinganiswa nenkazimulo yokwambulwa kuthina. Ngokuba ukulangazela kokudaliweyo kulindele ukwambulwa kwabantwana bakaNkulunkulu. Yonke into edaliwe uNkulunkulu ilindele ukwambulwa kwabantwana bakaNkulunkulu. Ngeke angibuyele lapha kuPetro. Uthi ngakho ngiyawancenga amalunga phakathi kwenu, mina engiyilunga kanye nawo, nofakazi wezinhlupheko zikaKristu, nomhlanganyeli wenkazimulo ezokwambulwa. Ngithi, verse 2, yalusana umhlambi kaNkulunkulu phakathi kwenu. Siyayalwa abafundisi, maselusa umhlambi kaNkulunkulu, akusiwona wethu, akusilona elami ibandla, akusilona elakhe ibandla. ElikaNkulunkulu uyena odala abantu. Uzoba nebandla lakho kanjani ungakaze udale ngisho yedwa umuntu? Usuthi unebandla wena, ayawunalo ibandla. Mina ngiyakuthiphisa nje ukuthi ngayixabanisi noNkulunkulu. Asinawo amabandla, ibandla elikaNkulunkulu. Ulithenge ngegazi lendodana yothando lwakhe uJesu Kristu. So anginalo ibandla mina. Ngadideka ukuthi ibandla likaNsibande anginalo. Mhlawumbe kube ngiyakwazi ukudala umuntu bengizozakhela elami-ke nami, labantu abadalwe yimina. Manje ngiyajabula ngoba ngibhilonga ebandleni likaKristu, anginalo elami. So yikho-ke kufanele umhlambi kaNkulunkulu ngiwaluse kahle, ngoba ngibe nenhlanhla yokwenza umelusi. Kungumusa ukuthi ngingumelusi. Ngenzela umusa, nawe wenzela umusa ukuthi ube ngumalusi. Ngakho-ke yalusana umhlambi kaNkulunkulu phakathi kwenu, kungabi ngokucindezelwa, ungaphoqwa. Ngayenzi into uphoqiwe ngoba ngeke uthole umvuzo. Ungaphoqwa, mhlawumbe waphoqwa nje. Mhlawumbe kulesi sikhundla waphoqwa wagcina ususithanda, kodwa wangena unjani uphoqiwe. Ngifuna ukukutshela ukuthi umsebenzi wakho uyokusha ngosuku lokugcina. Umsebenzi wakho uyokusha phambi kwesihlalo sikaKristu. Hayi uzosha nje umsebenzi wakho. Ngoba phela wena uphoqiwe, angithi uphoqiwe. So umsebenzi wakho unjani uzokusha. Ungavumi ukuphoqwa. Hayi ungavumi ukuphoqwa. Hayi asiqhubeke. Lithi-ke yalusana umhlambi kaNkulunkulu phakathi kwenu, kungabi ngokucindezelwa kodwa ngokwentando kaNkulunkulu.
ukulomsebenzi ngokwentando kaNkuluNkulu noma ucindezeliwe. Khona abanye abaphoqwayo ngoba mhlawumbe ubaba umsunguli webandla sekuthiwa kungena indodana ayithandi, mhlawumbe ibiziphuzela laphaya, mhlawumbe indodana izidlela ama-drugs, sebeyile bayoyincenga, buya uzothatha into kababa wakho. Izozithathwa abantu ababezizwe, buya yeka utshwala, bamzama, bamsekela, bamakha, uzobhibhidla phambi kwabantu, uzoshumayela, basebemdayisele, bamtshela kunemali ezodliwa abanye abantu. Akabiziwe, ucindezelwe lo muntu. Mhlambe nawe wangena ucindezeliwe, usuze wasithanda nje isikhundla. Ngiyakudabukela mina ngoba manje wenza into angasho uNkulunkulu ukuthi yenze. Usha abantu walandela ibhodo liconsayo. Yalusana umhlambi kaNkulunkulu phakathi kwenu, kungabi ngokucindezelwa kodwa ngokwentando kaNkulunkulu. Ngokwentando kaNkulunkulu. Bese liqhubeka lithi kungabi ngenxa yenzuzo eyihlazo kodwa ngenhliziyo evumayo. Kungabi ngenxa yenzuzo eyihlazo kodwa ngenhliziyo evumayo. Mhlawumbe ungene ekufundiseni usuphelelwe umsebenzi. Unganawo umsebenzi awutholakali, olakuthembisa ibandla noma ebandleni okulona kuyahola. Ngizwa abanye abefundisi betsakelana. Hayi mina ekwelami thina sesihola imali engaka. Usuzibuza ukuthi ukulesikhundla ngokufuna inzuzo noma kusewubizo likaNkulunkulu. Abanye baseyikhundleni ngenxa yemali etholakala khona. Abanye bafuna ukukhushulwa ngoba kuthiwe uhlobo oluthize lihola kakhulu, yena ulala ahola khona kancane. Webazalwane, mina ngiyanidabukela. Asikho ngemali la. Asizele imali la. Sibiziwe, sijonge emgomeni wokubizwa kwethu kwaphezulu. Ake ngibambe la. Seku-22 minutes. Ngokugcinwa inkosi ngisazogxila la kuverse 2. Ngoba abantu bayathanda ukwenza izinto ngenxa yenzuzo eyihlazo, bengakwenzi ngenhliziyo evumayo. Hayi abakwenzi ngenhliziyo evumayo. Yikho bengafuna ukuphathwa nje abaphatheki. Abaphatheki. Yabona ngikuthiphize engakakhuleki. Ngesikhathi engibiza uNkulunkulu ethi angakho ibandla lakhe, wambiza ngevoice, hayi ngezwi, nge-word of God, but through his voice. Wakhuluma nami. Ngasuka lapho ngihamba ngayoyifaka phansi komunye umfundisi ngoba ngangena nkinga yokuphathwa. Hayi wasengikhipha wathi cha, angifuni uphathwe. Ngifuna uripote kimi ngqo. Angifuni mangikuthuma endaweni uthi usazotshela ibishop lakho. Babusisiwe abangezi kulomsebenzi wabefuna ukuziphatha noma ngoba befuna ukuzithuma kodwa ngoba ubizwe uNkulunkulu. Ngoba ubizwe uNkulunkulu uzobonakala umsebenzi wakho ukhula, ungashoni phansi ngoba kuwona wakho. Akulona lakho leli bandla. uJesu Kristu inkosi angikhuleke. Ngizosuke ngingaqedi. Ngoba sikhuluma ngendaba zasezulwini ave zimnandi. Baba, egameni likaJesu siyabonga ngakho konke. Ngiyacela ubusise kube yilona loyo lalele. Siyabonga izwi lakho uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu bangcwele ubaba uNzibande yavalelisa uthi uJesu Kristu inkosi.